Hi there, Sanmulani Molweni. Welcome to Vic's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Utshani Sithembu season 9 review is Gaxa Zabantu, is Ndaba Zabantu. Yay, kuningi. Umayeni nomseleko. Le video ngomayeni nomseleko kodwa namanye amakhosikazi azongena ngoba isithembu. Like emzumbe sengibonile kuyenzeka ukuthi ufuna ukukhuluma ngomacele nomseleko kuphela kodwa kungena amanye amakhosikazi because indaba yabo ijikeleza la kwabanye. Uthi ukhuluma ngoPhejwana amacele sengena umayeni, ukhuluma ngoPhejwana umayeni sengena uMakhumalo, ukhuluma ngoPhejwana uMakhumalo sengena umacele nomayeni, uPhejwana Mangwabe nomseleko sebengena bonke. Kwenziwe ukuthi sithembu silana ke kodwa kulo uthi umayeni challenges umseleko head on. Umayeni ulwa nomseleko siqu sakhe. Mina ke ngizokutshela ukuthi why. Umseleko masimlalela simbuka sizwa futhi ukuthi baba lo ohlonipha amasiko kaZulu ufuna ukuhamba ngaleyo ndlela oyindlela yakhe leyo. Mase siyaqala ke siyalandisisa ukuthi ayikwenzakaleni eqaleni kwasekwenzakalani kube nesonto waba umfundisi kuleli sonto isonto benesikhundla esiphezulu kulona ngoba leli sonto leli yilo awatshela sezwa ngaye ukuthi utshela abazalwane wathi bazalwane uma ngwabe lo unkosikazi wami wokugcina ngci ebatshelelana abazalwane kwase kukhona amahemihemi wabona ukuthi hayi isonto phela lizoshabalala if kunezinto abangasahambisani nazo. Wase kumseleko wahamba wayoqinisekisa esontweni kusho yena kubazalwane wathi lo engimthatha manje okusho ukuthi isonto nalo linakho kuba against isithembu kodwa senzekile ngoba isonto abazalwane bakhe isonto umfundisi ngabazalwane akabe umfundisi nje yedwa nakuba ke sekwenzeka njengamanje kodwa ibandla abantu abaphakathi abazalwane ileader umfundisi uhola abazalwane so uba abazalwane bephuma liyashabalala isonto. Mseleko ke uthi uhambe yena siqu sakhe wakhuluma nabazalwane besonto wathi uma ngwabe wokugcina. Siyalandela ukuthi ke uhlobo luphi mhlambe lukababa umuntu wesilisa oyindoda umseleko siqhathanisa isonto siqhathanisa kuba usomabhizinisi siqhathanisa nomshado anawo. Ubefuna kuba yilo muntu ohloniphekile lo muntu omkhulu ke KZN ngokwesikhundla sakhe ongeyikhundla ake abanazo nawe ungamakha umfanise nomseleko size sithi mhlambe iinspo or inspiration or ube motivator ubani uzokufakela isithombe salowo. Kodwa manje ke ekuzazini nokuzifuneni ukuthi uzoba umuntu onje kuleyo journey yakho ihambisane nabanye abantu okuhamakhosikazi akhe babalulekile ke nabo. Ubaba umseleko ke leyo nto le emhlulayo ukuthi amakhosikazi akhe eseduze kwakhe abaluleke kakhulu ngaphezulu kokuthi abantu bathini ngaye, ngaphezulu ukuthi abantu bamhlonipha kangakanani, ngaphezulu ukuthi abantu bambuka mhlambe bethi umseleko uyilokhu nalokhu namakhosikazi akhe akusho ngaye kubalulekile ngoba uyena myeni wabo akekho umuntu. Siyezwa nje kuthiwa kunomphembo wehlise lo uJojo Thenka ubeke phansi abeke phezulu umphembo ogunda igceke okukhilayo loyo unikeza umsebenzi wokulungisa lezi ndawo ayilungisayo kodwa umnyeni munye qha uhusband munye qha lapha eMzumbe. Yingakho ke umayeni efuna ukudila nale character yokuthi if wena uzitshela ukuthi ukuba yindoda ehloniphekile yomZulu kusho ukuthi nyathela amakhosikazi akho owabeke ekhoneni elithile uwabhoxe ungawezwa mase uzoqhamuka nento yokuthi ngiyiprovide uzoba nenkinga bhuti. Mayeni kusho njalo
Uma futhi ukholelwa ekutheni indoda yomZulu ehloniphekile indoda eyenza nje nanje kodwa i-reality yakho kube kuyile, uzoba nenkinga. Izenzo zakho ozenza uhambe yabo kuba khona ukudla endleleni ungafuni ukulungisa kuzowela ebantwaneni bakho. Yabo? Uthi uma yini isithembu already sikhona and isithembu futhi akasho ukuthi asenzeki, kodwa manje sidinga lo ofike wathi ngifuna lento azame, ngoba la empilweni kuyazana, azame ukuphila nalabantu ngendlela efanelekile, ngoba u-A akafani no-B, u-B akafani no-C, u-C akafani no-D. Right. Mase kuba ukuthi umseleki mhlambe ufike aye ka-A bemkhombisa ukuthi bavuma yonke into ayishoyo, mase bona nokuthi ka-B leyo nto izoyenza ukuthi ka-B ayenzeki. Uma futhi sekwenzekile ka-B kwatholakala ukuthi umseleki bayambuzisisa imibuzo, bayam-challenge or bayam-correcta, u-A mase yodinwa ukuthi loyana kanti akufanana. Omunye ufuna indlu yakhe ibe mhlophe, omunye ufuna ibe yellow, omunye ufuna ibe blue, omunye ufuna ibe grey, omunye ufuna ikhishi eli-green, omunye ufuna eli-grey. Uyabo? Manje-ke yena ngokuthi ubefuna ukuba yile ndoda vele ekhukhumele, le ndoda enamandla, osekusho ukuthi njengoba sebatholile, ngoba phela kusho ukuthi le nto kuziyenzeke ngokwakhe. Ukwakhiwa kwalo muntu omkhulu ukubone futhi ukuthi kuzoba possible ngokuthi abe namakhosikazi amaningi amahle. Amakhosikazi futhi azomtholela abafana. Abafana isi-out ngoba kusho ukuthi ayenzeki. Amakhosikazi amahle akhona. Uwaphatha kanjani amakhosikazi akhe his wives? Uba understand kanjani amakhosikazi akhe? Ubaphatha kanjani abantu akabashadile, akabakhethile abantu bakhe? Yonakalaphi-ke lento ngesikhathi enza lezi zinto ezingaqondakali. Kube khona unkosikazi ethi mina emshadweni wami kunjani angi-understand ukuthi ubani ukhalelani. Isuka lapho-ke lento yokuthi kube ngathi omunye unkosikazi abe nomuzwa ukuthi lo ngizomfumba ngempama, ngoba wena masuthe ekhoneni lakho lana kwami kumhlophe kucula amaculo amnandi yonke into i-right, shut up, angithi uhappy. Qhathaniselani, awukwazi ukuqhathanisa into enhle nento embi, unamanga. Phinde futhi asuke lo husband axove mase-ke kuba khona unkosikazi ukuthi ayi mina nje niyamcrayona lo muntu enikhuluma ngaye angimazi. Asuke-ke lamakhosikazi afuna ukumsonga ngelo, afuna ukumklina ngoba lo bamuza ukuthi ayibonanga sikhulumela inganekwane. Ngoba manje umuntu obenenkinga yokuthi nayi into engifuna ibe i-identity yami, ngisifuna ngiyilo muntu and ekubeni lo muntu ngidinga lokhu, wase wahluleka. Asingasho ukuthi wahluleka, asithi kusantenga mhlambe kuzolunga. Ngoba manje umuntu osezitshelile emqondweni ukuthi ukuze ngibe yindoda kuthiwa ngiyindoda emadodeni fanele ngishade intombi nto. Muhlaka angenzeki ukuthi ashade intombi nto. Abazuvelelwa laba abalandelayo. Umuntu futhi ofika wasengqondweni yami, ukuze ngibe yindoda ebonakalayo emadodeni onke, ngizoshada intombi nto, le ntombi nto iqale ingizalele indodana. Angizubathatha uma bengane. Ivele i-reality ithi nawe uma wengane uyakuchama. Sekunzima-ke kuye ukuthi akalwe nalento ekuqaleni abe yi-identifya nayo ethi ikhona izoba i-reality yakhe because ayisenzekanga. Ubatholile beney'ngane, wabathanda, wazwafuna ukubashada, wakangafuna ukubadedela. Usuhambile wamemeza emhlabeni uthi abangashada uma bengane, usushade ibunake. Dila nalokho, phila nalokho, yiba right lapho, yiba happy. Ngoba manje mhla sekuvela ukuthi hayibo, unkosikazi kabani, nisho uma wengane kabani, yabo seziyamshaya yena lezi zinto. Ngoba lezi zinto yena usuke wathi ngeke zize zenzeke kimi, sezenzekile.
Nawo amakhosikazi agcwele umuzi, kodwa kasho ukuthi hayi bo kuzwakala indaba ethi. Inkinga akusiwo amakhosikazi, ngoba amakhosikazi awakaze abe nalento ngathini engalona iqiniso ayikhandayo ngempilo, ngoba impilo uzoyi-experience kuqala. Mase uyi-experience mase sicha ngishade noma wengane. Uyabo? Usuney'zathu ey'zakalayo, hhayi ngokuthi mhlawumbe usuhambe wahlala kobani bakutshela ukuthi ukuze uhlale upheke kufanele wenze nje. Ivele impilo ithi unamanga, ngikisa lapho othi awuyikhona. Siyezwa hawu unkosikazi namba bani unengane ngaphandle, nomunye futhi waba nengane ngaphandle, nalo wayenengane ngaphandle. Hawu, kanti lo baba uhlele eshumayela ethini, eshumayela into angayazi, kanti lento ayishumayelayo uyithathaphi? Kwayena futhi hawu, kwayena akazalwanga emshadweni, kwa-firstborn yakhe akuyona semshadweni. Kanti yena ubezwa lezi iy'nkulumo emaceleni, masebona ukuthi ukuze ube umuntu phakathi kwabantu ile, kanti cha, ayizwani impilo. Impilo kuyenzeka ukuthi ngifuna ublue ivele ikunika upink, ikunika upink uze futhi wamukela ukuthi hayibo angishiye phansi ublue ngisathi upink, ngoba shuthi upink owami. Ngiyayibona yonto. Naye akazalwanga emshadweni, i-firstborn yakhe nasemshadweni. Likuphi-ke ihlazo uma ishade oma bengane, ngoba kusho ukuthi vele into eyenzakalayo. Manje ukuthi yena usuke wakhuluma kwabasasono ukushada uma wengane, wakwenza kwangathi kuyisono ushada umuntu onengane, kanti ubashadile wabona ukuthi kuzofihleka. Mase kutholakala futhi nabo abanye baze bazenza ngempela ngathi azikho iy'ngane zabo ezinye before imishado. Mase kutholakala ingakho sekuba yihlazo kanti impilo into ekhona. Nomshado futhi indlela oqale ngayo awuqalekanga ngendlela eclean, kodwa wasuke wafuna ukuthi mase etshela abantu abaningi wenza sengathi ukuqala kwalento kwaqala ngendlela eclean, kanti uma usukhuluma nabantu abaningi bakulalela ngendlela ezahlukene. Ungasikhohlisa isigodi sakho naso futhi ukhohlisa labo nalabo, ngoba abazovela abantu bethi mzala siyakwazi. Uyithathe lapho lento usuyikhuluma, lento le uyinongi la kuyona, lento lena nje uyabo. Injalo-ke indaba. Bye guys, engikhathele futhi engibuyise emzombe ngokukhuluma indaba ziningi bandla shame. Umsele ulo kumayeni into azama ukuyenza ukulungisa umyeni, because ukulunga kamyeni umyeni warezina ngenye indlela, amakhosikazi ayoba happy. Umyeni wa-understand izinto zokuthi angabagabanxisa abanye iy'ndabeni zabantu, konke kuyohamba kahle. Umyeni wakwazi ukubheka indlu ngey'dingo zakhona, konke kuhamba kanjalo, nengane futhi kanjalo. Manje bakuzothiwa ayi ilona Nkosi yami ongenza ngibukeke kangcono emphakathini ngoba uvumelana nami, kanti emphakathini yena lo bayamhleka ukuthi hawu, kodwa lo husband lona owakho nawo, yini usikhohlise kangaka, uyabo. Bye.